Kukhona ukuthi angicone uMandla-Nduna. uMandla-Nduna wafika ngokuphapha la. So mina bonke abantu ababhekene nami abeza ngokuqina ngigcine ngingasababoni bashoniphi, ngoba ngihamba nengelosi enkulu. So wobheka ukuthi uthini kanjani, yabona. So ngiyacela nje mina ningangidakelwa laba abadakwayo useka, ningatsheli ukuthi ngiyacula phela kusho ukuthi safanele ngidlala abanye abafana bakweminye imizi. Angiyena nje mina umhlanzi wenja mina, ningangijwayeli kabi futhi. Ngize nje kulaba abangithandayo ngizoyibongela, ngizocela, yabona, yabona, yabona. So angizile-ke. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Wena dakhe elihle wena usukhuluma kahle kanje manje. Usukhuluma kanje kade awukhuluma amanyala amasimba enje. Wena uncele banegcokama. Ungazongijwayela amasimba wena. Useka, usuyancoma manje. Useka. Kumcudlana lokhu. Shit. Useka kwani. Simba kanyoko. Ya. Ngicabanga ukuthi abantu ngibanekezile into zabo namhlanje ekuseni nje. Angiyona phela angilona umhlanzo kanje mina. Sekuzoncoma ingoma yami lokhu. Shit. Yini dakhe linjani? Ngidwe njalo. Hey. Bafowethu. Ngiyabonga kakhulu mani ukuthi bangiphazame banginyanyisa nje labo. Yazi mina nginyanyisa umuntu ozenzisayo mani. Ha. Kodwa ke bafowethu ngiyaxolisa ke yabo ukulophuzana ukugadla indaba yanginyanyisa lezi zinto lezi. Yeah. Ngiyabonga kakhulu ke guys, inkosi nibusise ke nibe right, yabona. Njengoba ingoma yami yanda ama-views angijabule ngale ngoma engikhiphile go go Garant, ngijabula kakhulu. Hayi kuyofanele ke ukuthi ngivalelise manje ngibuyele embhedeni ngoba ngibona ngathi emnyango kuyabanda manje. Hayi ngeke ngize ngiphumeke, ngizohlala la. Hayibo mina ngidalapha umthandeni la, bengimkhombisa nje ukuthi bengikhombisa nini nikhuluma kakhulu ngomthandeni ukuthi uyinhloboni, asimsukeli isidakazana kuphela. Angitalaphi lapha mina mangitalapha ngiyokhala ngempela, ngitalapha, angidalapha. Ya hayi no, lokhu ngilala ngakho lokhu i-hemisphere. Ya ngilala ngayo i-hemisphere. Angicathi akwazi ungibona ngifake i-hemisphere mina nakhona, yabo izinto nje engilala ngazo lezi. Abaphumula yakho mfana ufake i-hemisphere. Hayi ne-DH ngakithi. Hayi no. Uthini wena Abraham Mendu? Hamba uyoncoma amakwelekwele angakini wena. Ungazolo